Ezinye inhlanga ziyahlonipha ufa, ziyahlonipha amasiko nemikhuba
ngisho imisamo yethu ngisho amabhokisi siyaphosta. Ey'khathini zomzima yila abantu bebona khona abantu ababathandayo. Ngiyajabula ngoba khona umuntu othatha ividiyo ezohamba umhlaba wonke. Omasikandi ngiyacela befunda ukubambisana. Singamane sidlale isitokufela sokuhambelana futhi singahambelani sekushoniwe. Asiqale ukuhambelana ngezinto ezinhle, singahambi sibheke indawo sesiyongcwabana. Kubuhlungu ukubona iciko lisemzimini ungababona abantu abathi balikhonzile bangabane wabo. Ngiyacela-ke mabhinqa futhi niyeke ukuthi uma niphosta ningasabi into ezolimaza imindeni njengoba size la sizokhala, kodwa ngiyazi khona abazela ukuzothatha i-content. Ngelinye ilanga kuyoba semndenini wakho ukufa uyavakasha yonke imizi akumele, kodwa kungowesifazane ozoba umfazi kusasa uyamazi wrong no right. Uma uyindoda ezoba indoda kusasa ezophatha umuzi uyakwazi ukuhlukanisa okuhle nokubi nokuphoxayo. Ngisacela inkosi ithele umusa inibophe ngebhandi kaMongcwele nonke emndenini. Sibonge kubo bonke abantu abathe bafaka isandla. Njengoba ngisuke empangeni ngadela isikhathi ngeza la, yingoba ukhotha uthema ifika kuthina waphila waba ingane yasekhaya. Uthi umbuzo bayobe bebangaki mhla kuhamba wena? Ngabe uyibhalile nencwadi? Ngabe wenza kahle na? Ngabe siyodela imisebenzi sizoma la sithatha ama-flight for wena? Noma uyothuma uhamba sishaye ama-cricket ngoba wena ubuluhlupho, ngoba wena ubuthuka abantu ko-Facebook? Vuka uyithathe sengashintshe ngibona. Ngumuntu onamahlonike bafowethu, ngisaba ngisho ukubheka abantu. Cha, angiqale nje emndenini walekhaya ngithi duduzelani bafowethu alwehlangana. Ngicabanga ukuthi isona isikhathi esinzima kakhulu kunesikhathi sobunani. Kanjalo mfowethu ngakhotha sithi mfowethu duduzela mfowethu, isikhathi esinzima kakhulu lesi. Ngicabanga ukuthi lesikhathi esifike ngaso isona isikhathi okwazi ukunothisa abafowethu ngaso. Unesikhathi senjabulo. Sithi duduzela mfowethu nomndeni ududuzele mina bafowethu angikwazi ukukhuluma. Ngiyabonga.